Siyabingelela kwamhlaba traditional healers. Thina bakwamhlaba traditional healers singabelaphi bendabuko. Umsebenzi esiwenzayo wokukhonza sikhonze ebandleni lamaJerikho, kodwa ke singabelaphi bendabuko phakathi nethu siyasebenza siza abantu, siyahlola, siyelapha, sisiza nabantu abalahlekelwe izinto zabo, impahla ezilahlekile yini, uyabuya abantu abafuna imisebenzi, abantu abangabathola abantwana, abantu bamabhizinisi abafuna amabhizinisi abahamba ngendlela, abantu abafuna ke umnotho ukuphila bame kahle, baphile kahle, siyabasiza. Sikwenza kanjani lokho? Sikwenza sikususela ekulungiseni nokuklina izinto zomsamo wakho, ngoba ukuthatha izilwane ukuthatha yonke into ngeke ukusize. Umsamo wakho okufuneka ulungise ukuze usale into yoba yilegacy yabantwana bakho. Abantwana bakho badinga bona umsamo. Uma uzothatha izilwane uyifake phakathi uxoxa abantu abadala, kusasa uyoba neproblem, uyoba nenkinga. Sekufanele ukuthi abantwana bayiphambele. So okwanamhlanje iqala kanjalo lento, sizoqhubeka nenkulumo yethu ngimtshele ngazo zonke indlela zokwelapha nezinto eziwumsamo ezisa phambili impilo, zikunike nesinkwa sokuphila. Yilokho kubalulekile, impilo yanamhlanje seyaba imali. So sinamafutha enhlanhla akunikeza inhlanhla yemali. Baningi abantu abadumileke abadlulela ezandleni zakwamhlaba abaphumelelayo. So okwanamhlanje ngicela ukunikeza leyo episode uyi-introduction yokuthi nje kwamhlaba siphetheni kahle kahle izinto esiphethe izona lezo zokugogodla. Uma unenkinga woza kuthini uzohlolelwa, uphathe isikhandlela laseKhaboma kwa-left, uphathe ikhandlela laseKhaboma, sibuza kwabaseKhaboma apho, sibuze kwabakini ukuthi yiphi inkinga yakho, basitshele. Bese sibuza uNkulunkulu, umveli nqangi, umdali wethu, ukuthi uzosizwa yini, asinikeze isolution. Akukho ukuhlula uNkulunkulu, bangahluleka abaleleyo ukuhluleka konke, kodwa uNkulunkulu akahluleki. Kodwa futhi yonke into iphethwe uNkulunkulu, ngisho bona balele emhlabeni odalwe uNkulunkulu, so involve uNkulunkulu. Injalo into ethi khona sakhetha nokukholwa, siyokholwa eJerikho. Asibulali, siyaphilisa, asithwalisi, siyaphakamisa, sikwenza ube yinto ofisa ukuba yona. Baningi asebephumelela, akufi umuntu kuyaphunyelelwa kuphela, kuyajatshulwa, kunoba kufiwe kuyazalwa kwandabantu kube mnandi ekhaya. Inkosi ke ibe nani umveli nqangi, umnikazi wezihlahla. Izihlahla sayinikwe uNkulunkulu, yithi into yami amandla esihlahla. uNkulunkulu wafu, amandla kaNkulunkulu wafihla esihlahleni. That's why waxwayisa uAdam noEva wathi bangadla yonke into bangathinti. Amandla uNkulunkulu akhe wafihla esihlahleni, umoya wakhe wasewubeka phezulu kwamanzi. Genesis 1:2 usho njalo uNkulunkulu. Isihlahla buka lapho kuGenesis chapter 3, uhambo uNkulunkulu exwayisa uAdam noEva ukuthi angadli la uyoba ne-consequence. Isihlahla wasidla sine-consequence. Abantu abathi umuthi awusebenzi bayadlala. Usho uNkulunkulu ensimini yase-Eden wathi ningadli niyokufa nokufa. Siyazi thina wayesho in advance. USathane wabakhohlisa wathi niyohlangana, ngoba inyoka yayazi ukuthi uNkulunkulu utheni. Bathi abantu uSathane, inyoka isilwane, akuyena uSathane inyoka. Inyoka eyidimoni, udrago lena amakhanda awu-7 eyaboniswa kwisambulo umprofethi. Inyoka isilwane uNkulunkulu awasitshela izimfihlo zezihlahla. Ikhona inyoka ikwazi ukuya ezihlahleni ithatha upoison ibeke la, ikulumufe same time. Nokuphilisa-ke inyoka iyazi isiphi isihlahla esiphilisayo. Ingakho uma ungenwa yithoba, ungenwa abantu abadala, uyawuthi umuntu uthuthuthi uboniswa inyoka, ubonisa umuntu ozokutshela imfihlo kaNkulunkulu esezihlahleni yokuphilisa umzimba, yokuvula indlela zakho zokuya phambili. Ake ngibeke lapho ngoba indaba yenyoka inkulu, kuthiwa idimoni, kuthiwa yini, ake sihlehle sibuke imvelaphi yenyoka, sibuke ukudala kwabo, sibuke uNkulunkulu ukuthi uyiveze kanjani inyoka emhlabeni ku-Adam no-Eve. Ilokho-ke ngithi ngibe okwanamhlanje ake sibambe lapho, nibe nosuku oluhle. Siyaqhubeka kwamhlanje, woza nawe uzosizakala.